Nje ungaba nayisibuko sokuthi ngiyibuke kusona ngoba ngibone ngathi mina nawe ngathi sicishe sibe nanenswelo. Mina ngiyabona ngisathuthela ukuthi mina nawe siyafana. Yabo sisi ngiyaqinisela ukuthi mina nawe siyafana. Uyabona ngiyacabanga-ke oJahida ukuthi singabe sibe sibaqhuba lapho kanjani. Uma. Wazoshesha lo? Awu ya kahle kahle. So ngiqinisile ngiyazi la sengiphokophele khona. I can't wait to figure kithi emagcekeni uShanel noma ubuye esipani ngikuphekela ufike ukhathele. Hey, I have a crush on you. I have a crush on you. Funa siphile impilo sobawu 2. And please cela uvume tu. Cause mina I have a crush on you. Omunye umbhali osmart wathi love is like a butterfly. Chase it and it will fly away. Now let us, you and I, fly away into the love nest of Uzothani noSimamukelo okuyibona abantu esize ngabo on the show today. Greetings, hello, hi, and welcome to yet another amazing episode of I Have a Crush on You. This is season 3 and igama lami mina nguSine Gwakanene, the love doctor. But of course, if we VIP yasemhlabeni, then you get to call me u-auntie wama 2000. Namhlanje ngiphansi khona phakathi inside in Durban. Ngizohlanganisa ama-couple njengenjwayelo. Yazi ukuthi ngidume ngaziphi. Ngizoyenze ngidume ngazo. So if you'd also like to be a part of the show, ngokuthi mhlambe nawe khona ufuna ukuzomshela la, ufuna bomngane nakho, ufuna bi-colleague yakho but uyasaba ukukhuluma naye noma awunayo indlela yokufinyelela kuyena. Ngicela ukuthi ungiyuze. Ngiyakuvumela. Ngiyuze, use me. Write to us on the email address down below and the Select Africa TV izokusetha. We will sort you out. But sokamanje ngisafuna sithi pay attention to love story yama butterflies ezingala namhlanje. So ngiyacela ukuthi ufake impiko zakho, uflye kanye nami. Remember to follow us on social media platforms Select Africa TV yonke indawo, and please subscribe to this awesome YouTube channel. We have made it to 100,000 YouTube subscribers, which was what we've been gunning for, and we truly appreciate you for all of your support. Thank you so much from the bottom of our hearts. Please keep supporting and engaging with our content. So if you haven't subscribed yet, please click that big red subscribe button. Lifana nengubo yami. Njengamanje khona njalo. Like this video, share link nabangani bakho. Drop your comments down below and tell us what you think. But for now, let us witness some love. Mbonani igama lami nguZothani Washangasa. Into engilithe lapha hayi kunenkosazane la engibone ifanele ikhaya la ngithi le la ngiqhamuka khona. Manje nje bangizelana ngiyathemba ukuthi sokwazi ukuthi sihlangane bangisize gcine ngitholile. Ukuthi sibuye nalo namhlanje. Oshangasa usho ukuthini? Yebo. Bengathemba ukuthi ngizoyithola phela ngi2K. Hayi Ngiyadlala. So intokazi le othuze ngayo la kwishow niyazana vele nake nakhuluma noma uwena waziyona isithini story? Siyazana nokho noma udaba lami bengakazi impilo kuyona. Kodwa nje yona siyazana. Mina ukuxoxa. Sinabo ukuxoxa. Uya WhatsApp naye. Siya WhatsApp na noma singakhulumi njalo. Usuku usabela nomtshela WhatsApp ukuthi usizwa kanjani? Nje indoda yomzulu ngikholele ekuthenini umuntu kumele umtshele umbona. Kodwa wenza kahle. Yonke into ebusweni bakhe. Ngathi ngimbona ila kuzokwazi khona ukuthi ngibuke ukuthi ngizowina ngala noma. Yeah. Unga yabo lo soon uright depend labo ukuthi uzoshela uhlele esofeni WhatsApp. Uthola sonke isikhathi sokuthi acabanga ukuthi uzongichitha kanjani. Bese aku-screenshot. Hayi. Bese yohlala kwi-group chats nama-girls. Hayi ngaze ngivele kwi-ladies house. Sibonana. Okay, so uthandani ngosisi futhi bayagama lakhe? Ngithanda konke ngayo. Awona nje ngikhule ekhaya kwakukhona izinto ekwathiwa umuntu esifazane okuyena yena engakwazi ukuthi ngiqhube impilo sigcine sivusa ikhaya naye. Kunezimpawu engombona ngazo. Naye ngiyambona ukuthi zikhona izimpawu. Engekho soyilungisa ngendlela. Modi khona impawu ubuka ini, inhlonipho, indlela yokugqoka like ubuka ini. Kuko konke nje umuntu ongeke umthole sesixhukweni. Kuze kuthiwe namhlanje ubelwa ubenzani cha. Ngithanda nje nokuzotha nje kakhe. Ungathi yena ufanele leli gama lami. Uzothani. Wasa romantic bo. Manje ngoba ubuke kumncane kanje kodwa usukhuluma indaba womendo, uvela usuready for leso step or usho ukuthi mase sekwenzeka ufisa ukuthi kube uyena ozokwakha kashanga uzobuilda naye umuzi wakashanga. Kahle uyena oyokhomba ukuthi usekulungele yini. Mase kulungele yena singasithatha leso sinyathelo. Ha. Hey. Awumoshi isikhathi na uthi kusasa. Mhlambe ke yena ngabe eminyaka emibili emithathu kodwa angikholelwe ekuthenini kumele ngilode ngiyombona le kude kokhweni cha. Asondele iduzane sisakhe impilo sobabili.
Okay, so nahlangana kanjani umazi kanjani? Sahlangana etekisini ngambona kanethemba ukuthi njengoba ngimbona la akekho umunye umbona kule ndawo engimbona kuyona ngoba okunzima ukuthi la ngimbona khona kwalula ukuthi sixhumane nomunye umuntu ngaba njalo. Kusiyabona ukuthi emhlabeni. Ngoba naye nga-argue ukuthi nawe lawa umbone khona ufila ngathi suthi njalo uhlezi lento awuyenza kuye yabo ukuthi vele 50-50. Kodwa nje lokho ngithemba ukuthi hayi ake kube yimina ngedwa. Okay, no, right uthemba kanjalo. So find out lokho naye manje. So kanjani ukuthuka njengamanje? Nokungithukile kancane kodwa hayi ufila amadoda kuyabikwa ngikholwa ukuthi ngakhona ongangihlula. Ngiyayithanda i-attitude yakho Zolani uqhubeke ube positive kanjalo. Sethemba. Siredi ukuthi simbone? Ngiredi kakhulu. All right. Mbukeli, I hope now we're ready. If you're not ready, then I am getting you ready right now. Khona jwale asabe sebona lentokazi ekuthiwa already isi-ready for ukuthi ngenziwa imama lomuzi umakoti oshangazi. Ngicela ukuthi ungilandele because ngiyakudinga ukuthi ngiphelezele. Let's go. Ladies and gentlemen, boys and girls, South Africans and internationals, manene namanenekazi, I am chilling with uSimamukele right here. Okuyena-ke obhaleliwe on the show. So unjani Sima? Ngiyaphila. Igama lami nguSine. I come from Select Africa TV and into engenze ukuthi ngicela ukuthi ayibo into engenze ukuthi ngikufonele ngicela ukuthi uze la. It's because there's a guy who's into you. Uzothanda ukubeka amabili amathathu. So thina as I have a crush on you, siyamsiza ukuthi akwazi ukuxhumana nawe. Yabo? So ukhona around here uzoze zokubona, uyena uzosikhulumela. Mina ngiyakubriefa nje ukuthi mayifika mhlawumbe ungabusumpoxa phetha manje and then lo yabo uze nami ngathi yabo. Now ngine stress ke so kuthi lo muntu obhalile ukufuna as a girlfriend ne but ufana nawe nse. And magithi nse I mean complexion, he's light skinned, amazinya akhe afana nawakho, umlomo wakho ufana nowakhe. I think even the eyes. So I'm thinking wakaba isibongo? Sorry. Wakasithole. At least wena wakashangazi. Because ngitheme ngimbona njengoba sengibona wena I'm thinking oh my god uzothola ukuthi siletha abantu bandawonye endabazana. Uzombona and if I'm lying ukuthi ufana nawe uzongitshela. Okay. Ne? Because manje ngiworried ukuthi sithi sokhanda uthando so kuhlanganisa isihlobo esihle kanti nama siblings and anasi samele nobuza abazali benu ukuthi kwenza like because niyafana and identical. But anyways, are you ready to see the guy? Yes. Nervous? Excited? Uthukile? Yes. Is it the first time ushaya kanje live phambi kwabantu? Yeah. How does that make you feel? But ngiyakujabulisa ngiyabona indlela oyenza ngayo. Awungaphiki ngiyakubona nje u happy. All right. Ukhona umuntu wena ohlekisana naye njengamanje. Angifuni ukube ngazathi uyadeleleka phela in the process. Ukhona. Okay. So how serious is it? Uzodina mayibona le episode? Uzokhuluma naye. Okay. My guy, you need to understand that she had no clue that you're coming here and azile ukuzobhidliza la. Thina sidlulisa i-message esithinye umuntu wethu ezengayo on the show, ne? So I'm hoping ngeke uzungiphatheke nebhizi ngaleyo ndlela leyo. What's your type emjolweni? Uthanda abantu abanjani? Mina nje ngizani. Awazi ukuchaza. Okay, it's cool. Ngizokuyekela. Now let me bring up the guy lo fana nawe engekho sonoma wakini noma kwenzakalani. Maniqeda le dates before njoin komela nenza ama DNA. Ngeke khona angifuni ukuthi ngithi content off not a bad thing phela. But I mean ngeke ubuza abazalo ba. Hayi mele niyobuza emakhaya content off ngiyakuchazela. Uzombona uthi ngimlethe manje. I know you're also curious to see what this guy not looks like because you've seen him, but I know you're also curious to see how much they look alike. Mabehleli boy too. So let's do the honors. Shall we? Okay. Uphinde sabonana. Ngiyathemba ukuthi uyaphila. Hayi right njani? Ngiyaphila. Wamuhle kakhulu ke namhlanje. Ngiyabonga. Sithemba ukuthi uyaqala ukunconywa sobeni. Naso nyakeni mhlawumbe. Yeah, ungasho kanjalo ngoba vele saqala unyaka. Okay, sithemba ukuthi ngiyayo sokubele uphethe kahle uzofika la edosi. Hayi, kungcono. Mina lami ngoba sengibona wena nje selo right kakhulu. Nice.
Okay, ngiyathemba ukuthi futhi uzoliqhubeza libe luhle kakhulu ngoba konke kulele kuwena njengamanje. Yebo, kahle kahle indaba uyazi, ngithemba ukuthi usuyazi kahle kahle kwenzakalani because seke ngakwazisa vele ukuthi nginesifiso sokuthi ngiphungule wakithi umquba ngophungulele kimi. Angikholwa ukuthi kungakhona into engangivimba mina. Sekungaba kuwena konke lokho. Kodwa ngikholwa ukuthi ngiyikho lokho ukuthi uthi uma ukubuka ubona umyeni wakho wakusasa mhlambe ama-features angasabi nawo. Okay. Yabona nje ungaba nayo isibuko sokuthi ngiyibuke kusona ngoba ngibone ngathi mina nawe ngathi sicishe sibe nanenswelo. Mina ngiyabona ngisathuthela ukuthi mina nawe siyafana. Yabo sisiveqanisela ukuthi mina nawe siyafana. Uyabona ngiyacabanga-ke oJahidade singabe sibe sibaqhuba lapho benganjani. Uma. Wazoshesha yo? Awu, ya kahle kahle kusuke ngiqinisile ngiyazi la sengiphokophele khona. Futhi manginawe akukho okunye ngibona ukuthi ngangivimba. Ukubone nini konke lokho ngoba phela mina nawe besisanda kuhlangana. Besisanda kuhlangana yisi kodwa uyilolu hlobo lomuntu engilidingayo. Kahle kahle ekhaya ngisasuka ekhaya kwashiwo kwathiwa nazi into zobona ngazo umuntu ongase wakhona umuzi. So okushodayo uma ukuthi khona kuzobe kushoda sokulungisa ngendlela. Ngoba mina kwamanje ngisasenomuntu-ke. Angisho ukuthi male kodwa angikholwa ukuthi useke wakhombisa ukuthi ayohlonipha abazali bakho ngoba uyazi ukuthi umuntu okuthandayo ubonakala kanjani. Impela ngijalo ngosazana. Mina ngifisa lolu daba mhlazane usubona ukuthi ngaphezu kwakho so hamba solidingida nabangakini. Ujuzo ngitshela ukuthi usiserious ngalowo ngempela ngami nje impela. Ngiserious ngawo. Ngiserious kanti futhi ngimisele ngokuthi ugcine usempilweni yami. Ngakwena ukuthi wena ufuna siqhubeke kangakanani kodwa nje kahle kahle mina nginesifiso sokuthi uyovuswa wakithi umuzi. Ngingazi-ke noma wena ngokwakho owawuyitshela ukuthi uzokulungela nini ukuvusa umuzi womuntu. Engakusho kwamanje mhlawumbe unganginikeza isikhathi mhlawumbe ngicabangisise kahle yonke lento ngoba ngifake nje angazi ngicela. Kodwa masibuka angithi uyayibona ake ngithi nje mhlambe uyayibona into engasiphazamisa ukuthi imbali yale koJobe izoqhakaza kashangasi. Hayi. Ngiyenza ngicabange kaningi. Shuthi ngizothatha ngathi angikholwa ukuthi ngakhona so far. Angisho ukuthi mali uyibonela wena ukuthi ikona kupho kuhle kuwena vele imbali mayinhle yayibe nesibani esikhanyisela. So okwamanje ngeke ngisho ukuthi silahle senzeni kepha mina ngifuna ukuzoba ukukhanya ongaphezulu kwalokho nakho. Ngifisa ukuthi uzophungulela umquba wakithi ngophunguleleke kwesigaba bonke sibaya. Ngeyakho kodwa imvumo. Angisho ukuthi ngikutshele isoko ukuthi no siphokophelephi kepha kubalekile nokuthi ungene entweni ubwazi ukuthi ibhekile. Sheshe sazi ukuthi wena ungakwazi ukuthi ngoba phela lapha ekhaya kunedobo mama elalilingene ugogo lalingana nomama sengilibona mina lilingene impela kunjalo mntakwethu. Engakusho ukuthi ungilalele vele okwamanje ngikholwa ukuthi akukho kusakhelekile enhlizweni yakho kepha mina mangase ungiphe indawo kuyakho inhliziyo ngiyofana nenyosi mntakwethu uthi ngiyozakhela mina. Lo mlilo khole enhla sekhona singakwazi ukuthi ikhwezeleke ivuse ikhaya elifudumele. Impela nje ngicela uma ngase kuvume wena kholelwa ukuthi kuningi engalunga nokuthi masindawonye angikholwa ukuthi khona ungangena wena uyakubona. Hayi noma ngikuboni. Hayi shuthi icacele sokweni mntakwethu. Angiboni ukuthi khona ngangena phakathi kwethu ngizongena. Oya mhlawumbe manganginikeza isikhathi ukuthi nami ngicabangisise kahle yonke lento ngoba ibhombi nje futhi bho. Shuthi kahle kahle sekukuyokwenza nje noma susale kodwa ucuma mina ngokwami nokubuka konke nendlela inkulumo ethi hamba ngayo. Usunginikile. Usunginikile. Angakunikeza phela angithi ngisafuna ukuthi kahle into hlale phansi nami ngicabanga ngisize kahle ukuthi ngempela. Hayi. Oh. Okay.
okay uzocabanga ukuthi uzongena yini Yes. ngikholelwa ukuthi ukube ubuwazi ukuthi ngeke ungene ngabe ungazisiya bezokwazi okay shuthi kahle ungangithembisa ukuthi ngizothi mangiflathela nginikela kithi ngibazisa ukuthi cha khona la sengibona khona idoke impela sengalimisa hayi sithembe mntakwethu sithembe ukuthi kuzolunga kwangithe udabuka ngawuphi endaweni ekhasela oh hey kanje hayi shuthi ngikholelwa ukuthi hayi impela hayi gawula izizweni nazo ngikholelwa ukuthi nawe uyabona ukugawula izizweni la kumina hayi asithembe ukuthi konke kungahamba kahle masikhonza nje mhlawumbe uThixo engasandisela umusa wakhe nabakithi nabakini abangasekho ngiyathemba ukuthi bengakwazi ukuthi basengamele kule ndlela esifisa ukuyithatha inqobo nje bangizokwazi ukuthi siyithatha nje ingemuva lakho osolungisile yini vele mina eqale ngibuyise ngiyimuva yami kubo bantu yaphambili ngoba angifuni ukuphula inhliziyo ngifuna ukulungisa emuva kuqala bese ukuthi siyaphambili sothula ya angikwazi ukuthi ngigijime ngize kuwe emuva ngibheda vele ngemuva vele aphambi kahle okay singasho emuva aphambi kahle kodwa before ngishone phambili kumele ngiqale ngibuyise ngale emuva bese ngilungisa nenhliziyo yami bese siyaqhubeka hayi kulungile mntakwethu uyalibona kodwa likulingana okwazi ungiguqela hawu khululeka ngizokwazi ukungafila kodwa kwangathi uqala uyangabaza angabazi ukuthi thukile hayi khululeka mntakwethu khululeka ngiyaxolisa kepha kuhle ukuthi ngilideclare isidlangala lini uthando leso ukuze bonke abantu ngisho bekubona uhamba bazi ukuthi cha wena usuzoba ingodoso yomuntu ngiyaqala ekhaya vele ukuthi impela mntakwethu impela kunjalo kuyiqiniso vele lelo kepha wena usuyongikhombisa ukuthi kufanelekile ukuthi sisheshe noma sihambe kancane kepha njengoba kukude kanje siqhelelene nje angikholele ukuthi abakhongi bengahamba bodwa nje angikholwa ukuthi ngihamba kubili kumele nje zifike ihamba nangeenyawo impela mntakwethu kukufanele angazi noma kungasifanele yini ngokubuka kwakho kepha ikulungele lento yethu ukuthi singaqhubeka phambili njengesifiso sami inqobo nje nawe mawuzoletha i-effort elingana neyami kholelwa ukuthi kulungile kunye sokhuluma sesikhuluma ngisho ayesikhulume phela lapha ngabantu hayi kulungile ngiyakuzwa kepha hayi kulungile mntakwethu kuyezwakala ngiyabonga futhi ngokungihlonipha ufike la noma nje sengivume epha ngobani kepha ukuthi ufikile nje phambi kwami ngiyakubonga kuyangijabulisa konke lokho hayi kulungile Sengiqedile. Manje sengiqedile nisho ukuthi senikhapuli. Ngiqede ini? la ikhapuli Ngoba ngisaxoxisana. Saxoxisana Uyabona into afengisho amalokhu? hayi ngibonile nawe ngempela ngiyabona isenza idini Yabo. I was telling ukuthi niyafana so ngiworried ukuthi nje ubuzoshela ngenzeka ukuthi ushela udadweni. hayi ngikhola akekho nangakithi wakwabhungela ngale Uyabona ufana kanjani nalosisi? ngiyabona hayi ke sengijabula ukubona database Asingibone amashiya kuphela angafani but nje nifana kwasani. But anyways ihambe kanjani inkulumo ni right? hayi right Okay. Into kaDwizele la uyayithola uyasizakala ukephi ngempendulo yakhe. impela ngihappy ngayo yonke indlela ukukhala hayi akusizi Alright. njengoba kumanje nje ngiyathembisa konke Ngiyathembisa. yeah So mekuthembisa does that mean uthanda kaJoli but does that mean nisazokwazana kangcono go on dates spend time nenza ama activity ndawonye ukuze nizobona ukuthi niya connecta yini yeah yona plan. Okay. So ukusho ukuthi ukusuka la sizo plan second date. impela njalo Okay, this is making me so happy. So kushuthi uright kahle kahle. ngicolisekile ngakho konke Okay, I know bengizochecka lokho kuphela ngicela ukuthi nginidedeleke. Hayi. Ngibonge kakhulu. kubonga thina i-date yami namhlanje ihambe kahle kakhulu konke nje kuhambe ngendlela ebengifisa ngayo ngasho nje ukuthi kulunge konke Date namhlanje ihambe kahle nje ngifuna uqaba manga yo
and ubhuti indlela akhulume ngakhona ukwenza ucabange kaningi. Into engithandile kakhulu ukuthi zonke izinto ebengimazisa zona nangenhlelo zami engizifisayo ngothando lethu ngithemba ukuthi zingaphumelela zonke. Ngithandile nje ukuthobeka kwakhe, inhlonipho nesizotha. Yena nje kahle kahle fanele uzothanda kuleli gama lami. Into engithanda kakhulu ngayo ukuthi uzothile Shema ufuna uqamba amanga uzothenga le ndlela le bengayilindele. Khona uma umbuka ubuka umuntu nje uthi kanti yoy limlike yo mayikhulumi. Akukho engakuthandanga kuyena, ngithande nje konke. Kuyilokhu vele engikufisayo. Ayikho into engayithandanga ngedate yami naye Shema, ngihambe kahle yonke into. Ngoba kwamanje izinto sazobonisana ukuthi siya kanjani phambili ngoba sahleli ngathi sinama plans esinawo so2 esingesikwazi ukutshela wonke umuntu ngawo. Into engingathanda ukisho kuyena ukuthi azi ukuthi unekhaya elifudumele kweyami inhliziyo. Into engathanda ukisho kuzothanda ukuthi icela ukuthi angilindele. Into engingathanda ukisho emajeteni asamshela ukuthi hayi ahlehle manje kudipheze enduna hayi ahlehle manje sengifikile. Posisi labadede sengikhona manje. Sehlula nayi izingane mntakwethu. Sibadala kangaka mina nawe. Sihlulwa ingane zaseRes mase kufika kwezothando. Uyabona kodwa uthi into yami nawe nje into nje yabo nje kusho ukuthi engeke isalungiseka. No ngiyadlala. Isengalungiseka by you writing to us on the email address down below. If you'd also like to be a part of the show, if khona umuntu omthandayo but uyasaba ukumtshela but uzoba nesibindi sokumtshela on the show, ufuna ukuzoshela, udrop ama punchlines nama bars, please do the right thing. You can also write to us if you're looking to be friends with someone umbefriende or mhlawumbe ufuna ukuthi nibe ama colleagues but awunayo indlela yokuthi ukhulume nayo because wena unegwababa. Lizophela igwababa. Write to us on the email address down below. Ladies, gentlemen, boys, girls, manene namanenekazi, butterflies and butterfly gang. Just made that up because there's super lots of butterflies around here. Thank you so much for tuning in. This is how we come to the end of tonight's episode of I Have a Crush on You. This is season 3 right here on Select Africa TV, and thank you so much for your support. I truly hope you enjoyed the episode. From myself and the team, I have to love and leave you. Igama ngusine ngokanene intokazi yomadlokovu ngemo mngadi usiyakomo sabela ngoba nasentandeni esandluyanela kade uyitshela ukuthi ngithi ukhe angikwazi ukuthakazela ne ngakulaya. Thank you so much. Good night. Please follow me on social media platforms. We're under 2000 yonke indawo, and also remember to subscribe to Select Africa TV and follow us on social media as well. From myself and the team again, happy Tuesday. Love going up on a Tuesday. Musukhulwa ingane. You am dollar. Okay.